into sithi into umuntu iqhubeke uthando lwayo. Amen. Uma uthando lungekho into iyaphela. Umuntu hamba nabazalwane. Amen. Ungasebenza nje umsebenzi ushanje nezihlahla. Kungaleke ukuthi ufuna imali. Kodwa uthi uyayithanda nje izihlahla zakho zibe zinhle. Amen. Into le kwezi kusasa uzoqhubekela kwenzela okuyinoma utshale ezohlahla kunjani unothanda. Impilo nomuntu akekwazi ukuphila ushekha emndenini wakhe uma engenalo ini uthando. Amen. Uhlala emshadweni uncike ukuthi niyathandana ngempela nawe. Amen. Uhlala nabantwana kuncike ukuthi niyathanda. Yonke impilo yomuntu ibanjwe uthando. Amen. Uma uthando lungekho abantu abandawonye ekhaya bagejana. Amen. Omunye uzothesha zathana Roma omunye basekamerweni. Amen. Uma kuyiwe ekamerweni uyaphuma uyabaphandle ngoba bahlezi kodwa abazwani. Amen. Kodwa uma abantu bezwana bahlala ndawonye base bahleke nento engenasidingo. Amen. Angithi uyazi nje ukukholwa kuwenza ukuthi nenqondo yakho ngathi ulibele. Amen. Uyabona mafika kuSineme ufike umbingelele hawu sakubona sinenjani siyaphila ngize ngihlekani maphela ngiyambingelela nje lo muntu. Amen. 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 Into evimbe sabona Sineme ngisadlela phela manje ngiyahle ngifesa inhliziyo yami ukuthi ngiyamthanda. Amen. Egcina sehleke jabula uma ngani khona umuntu othi ebuza uhlekani ke wena usithi ngihleke ngibona umuntu ehleka. Amen. Uthando yilona egcina ikhali ifudumele. Noma ningafuna ukuya enkonzweni bayawa abantu ekholweni bengawisa ukuthi amavesi awekho bengawisa ukuthi imanga bayiboni kodwa bawisa ukuthi uthando alukho. Into egcina abantu bahlale bephile ekhaya uthando. Ngicela ukuthi ungamthinti ngesandla angifuni uphuma ukhwehle ethi kuyeze ngikhwehle komfundisi ngixhawulene ngayo ukuthi njone amen awubuka nje ukuthi ngiyakusola nothando akho luyancipha. Ngiyacela lo ngathi yakuzeba ukuthi yakubona nje yakuzeba bengibusa ngqo ngathanda ngathi luyancipha. Nothando akho luyancipha. Yabona nomdlali we-keyboard angayidlala uma ngayithandi oyoshesha xaso ngoba bayabhimba abantu ngalezi insuku. Amen. Oyoshesha ishiye phansi keyboard ngoba kunzima ufuna ukhiwa umuntu ocula njengami yabona. Manje ufuna ukhiye wami ukuthi uthini gcina shiye phansi umdlalo ngami la. Kodwa uma eyithanda lento uma nabekezele wona Bernard bende kayihlupheke mabodwa okay sonjalo uvela afake lona piano sukuyocaca ukuthi wena angena noma uyaphuma kuyo. Baba nabazalwane. Amen. Into egcina umuntu uthando. Mina nawe noma singahleka sibe ndawonye uzongishintshela kusasa uma ungithanda ngoba ungibone ngishumayela. Amen. Uzongishintshela kusasa uma ngibona ungithanda ngoba ungizwe ngikhulekela abantu bephila. Amen. Uyongishintshela kusasa uma ubone ngicule kamnanjana namhla phela nguyeze nami kuyophuma ngicule kamnandi. Hamba nabazalwane. Amen. Akazi noma nikhona nabazalwane. Amen. Mhlanga sacule kamnandi usazongithanda. Mhlanga sashumayela into ethanda usazongithanda. Uthando alunanto elikhombayo nombandeko. Ukuthi ngimthanda ngoba egqoke lokhu ngimthanda ngoba efundile. Awuthandi imfundo yomuntu obakusiyone yakho awuthandi ugqoka umuntu obagqokile wena kodwa umthanda umuntu wothando naso olungana sizathu. Uthando alunaso ini sizathu. Phamba nabazalwane manje into egcina impilo yomuntu uthando. Uma mama ukhona la ungenathando baningi abantu ohlezi nabo zobabulala behlezi. Amen. Vele bangizohle bazalwane baningi ohlezi nabo kepha abazofa ubabulale behlezi. Isibanibani yaza ngiphiwe ngempela yazangicaswe noma ehleka nje ngicaswe. Angifuna ukuthi asangithini ngesandla sami vele ngicaswe. Uma ungathola ithuba wenzeni angimphiwe. Wenzeni yena yini ethathe kuwe uonendi kuwe nibangani naye hayi nje ngimuzwa nje kimi
bangaka abantu abasobezwe yiphiculo nomsindo uzubezwe nje.